Hayi nawe mama lo uthoma njalo manje. Hayi, ngisuka yazi ngiyasola mina. Ayisuka. Manje sengiyenza lokhu. Hayi, ngiyasigesa phela nosuwazi ngenza umuntu suka. Yazi nawe mama na. Hayi. Wathi ngisho spinach uqala nje lo. Ngizithe amanzi lawo. Hawu, indaba ngiyithela manje anendaba yini. Hayi. Ngibekephi hawu? Yazi manje uyakuphelele. Beka la. Ngiyabeka mina. Hawu. Yewena ngane wena. Yewena ngane. I pull up the car, see they ask me that much. I never go la like a mama.